flat wethu loyo. Into esiyenzayo sibamba ama lentuzana ama octaves, number 5 uze ku number 3 uze ku number 4, bese ikhodi la e oyibambayo, bamba number 3 kwi-bass yakho, ngala ka right ubamba u-5 7 2 5, bese ubamba unumber 6 ku left hand, ngaka right ubamba u-5 1 3, uze ku-4, chord number 4, ubamba u-4 ngaka right, 4 6 1, bese uya chord number 5. Chord number 5 u 5 6 7 2, 5 6 7 2. Uphinde ke wenza ama octaves, bese ubamba u3, ubambe u6, uze ku4, uze ku5, bese senza upart 2. Ubamba u6 kwi-bass yakho, 6 ngaka right, ubamba u 5 7 1 3, bese wehlisa isithupha. Ngesikhathi wehlisa isithupha kwi-bass, uya ku-number 2, shuthi uthi 6 2, bese uthi 5 kwi-bass yakho, ubambe u-5, then ngala ubambe u-4, wabamba u-6, wabamba u-sharp 6, wabamba u-2, bese uza ku-1. Ngesikhathi wehlisa isithupha, shuthi ubambe u-1 kwi-bass yakho, ngala ubambe u-3, wabamba u-6, sharp 6 no 2, ubuyele chord 4. Esithe uchord 4 wakhona u4, u6, u1, bese ichord entsha esizoyibamba manje, ngala kwi-bass yakho u-sharp 5, ku-right hand u-sharp 5 1 2 5. Usubamba kwi-bass yakho, ubamba u-sharp 4, bese kwi-right hand ubamba u-sharp 4, sharp 4 6 1, bese uyayivala. Ingoma ithi "Anointing fall on me, anointing fall on me." Ileyo ngoma ke, ngiyabonga.